Butkuru. Yini, kwenze njani? Usopolitiki ose-Indori uTed Mitani usedutshuliwe. Inkosi uGanesh. Ngiyacela nje usivikele sonke. Uphephile. Uyambona? Usumane kahle. Uyena lo othumela umuntu ukuthi aqede ngempilo yendodana yakho. Noma yini engiyenzile, ngiyenze ngoba uMadam Difficult yangenza. Uyibonile kodwa lenkabe engidubulile. Kanti-ke futhi uyazi ukuthi uba wangongisa ubhuti wami. Sizodinga ubufakazi ukuze sibaphuthe vepha. Ngeke sikwazi singabutholile ubufakazi. Uma ukuthi ubufakazi obufunayo uzobuthola namhlanje. Uthiti mina noSumane akumele nje kube khona ubufakazi abazothola ngabo. Ayikho into ezokwenzeka ngkhona mina. Yabo manje, kuzomela sizame indlela yokuthi sibuyisele uSumane ahamba ibhuti wakhe. Impilo kaSumane ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha ntambama kuStar Khanya.